Izinduna zamabutho sezithumela isexwayiso esishubile kodume ngokugxibhisile uMisuzulu ezikhundleni zokuxhumana uMnumzane Max Makhanya. Izinduna zamabutho zithe-ke uzokubona okwakho ezikade emthini uMakhanya uma keqhubeka nokunephuza isilo ezikhundleni zokuxhumana. Sekunesikhathi eside uMakhanya kweledelika esilweni aze kaphimise lokuthi uZulu awunayo inkosi lokwakho uthamisile ugodweni zelethini kaBheka uZulu. Muva nje uMakhanya ungeneke ezikhundleni zokuxhumana waxakisa noma ke isinqumo sesilo sokwehlukanisa noNdlunkulu othile nesokugcagelwa uNdlunkulu noMzamo Umyeni. Silo ke sinjani esilobola uma bezingane zabanye abafana, silo sinjani esidivosa ke izingane zabantu. Thina ke sazi ukuthi ayikho ke idivorce. Unobhala wezinuna esifundeni Zululand uMnumzane Muzi Nyandeni uthe uMakhanya uzibizela kaMabhade ngalento ayenzayo, uyamyalela kuba ayiyeke lento ayenzayo. Uma yena ke engayifuni ngonyama kulungile akasihlalele kubo adle uphuthula kubo uzokuba neshwa uma ke qhubeka nalento. Ube yini yena ungubani ukuba akazokhuluma izindaba ezingamdingi, uhlulwa izindaba zakuwo uzogijimela izindaba ezingamdingi. Akayeke ke lokuhlakanipha kwakhe kungaze ke kuphela. uNyandeni uthe ke neningi labadidiyeli bamabutho bengekho ezikhundleni zokuxhumana bese ke bebikele ngodaba likaMakhanya. Ikhona impela ke imvungu ekugcineni lento ke iyayiveza umuntu ukuthi uphuma ke ekhaya elinjani nokuthi ukhulisa kanjani. Angazi ukuthi noma ke kuyimpoqo yini ukuthi ukuze abantu badume ezikhundleni zokuxhumana kufanele ke bethuka abanye. Ungathi kukhona ke isidakamizwa abazidlayo esisebenza noma ke sibenza baqhululeke inhlambo. Umdidiyeli wamabutho kaZulu umntwana uVanana noma kuVanana Zulu uthe ke uMakhanya udlalela ke ezitsheni ezifayo wathi ke abafuni ukuqophisana naye kakhulu. Asifuni ukukhuluma kakhulu izindaba zabantu abahlanyayo abakhulunyiswa ke utshwala. Asifuni ukunaka izindaba noma ke indaba yabantu abahambe bekhuluma ke izindaba ezingaphezulu kwabo njengoba ke ekhuluma izindaba zaseNdlunkulu ezingaphezulu kwakhe. Kufanele ke vele ke akhulume umsangane. Thina ke asikwazi ukuphikisana laba bantu. Akukwazi ukuthi ke uma behlanya nathi bese ke siyahlanya. Akukwazi ukuthi uma ke bedawa bese nathi ke siyadawa. Manje sisathule nje siyabuka.